Ziyaqhubeka nokwehla izambulo. Wozani Zambulo azehle izambulo. Isaiah 45 verse 5. Ngikhuluma nje ngobunye bukaNkulunkulu. Lokho kuyiko kwasiletha la emhlabeni ukuthi sizomkhonza yena yedwa. Sikhuluma nje ngalokho. Lalela. Mina nginguJehova, akekho omunye. Mina nginguYahwe, ngoba uJehova ifojari. uYahwe, akekho omunye. Ngaphandle kwami akekho uNkulunkulu, akekho omunye ngaphandle kwami. iBhayibheli bafowethu akusiQuran, iBhayibheli nanti, iBhayibheli akusiQuran. Ngiyakubhincisa ungakangazi, wala uthi uye ungakamazi wena uyogqokisayo, uyakubhincisa ungakamazi. Ufike emhlabeni uyingane uwusana, awubhinciswa umzali wakho le mpahla lezi abazithenga laphayana. Wala umzali wakho mayengamnikanga umqondo ukuthi akakuthengele impahla ngeke ayithenge. Wala uthi ubhinciswa uye ungakamazi. 6 Ukuze bazi kusukela empumalanga nasentshonalanga ukuthi akekho ngaphandle kwami. Mina nginguJehova, akekho omunye. Awuzwe nje isambulo bafowethu. Yimi engenza ukukhanya nengidala ubumnyama. Leila wa nahara, khalaqa al-layla wa khalaqa an-nahara. Yimina engenza ukukhanya, engidala ukukhanya. Yimina engidala ini? Ubumnyama. Ngenza ukuthula, ngidala okubi. Allahu akbar. Wal qadri khayrihi wa sharrihi. Allahu akbar. Allah uye owenza ini? Okuhle, owenza nani? Owenza nokubi, kwenzeka ngentando yakhe. Anta salam. Uye oletha ukuthula, uye uletha ukuthula. Wa minka salam. Ukuthula kuphuma kuye, kusho yena. Ngifunda iBhayibheli ngikuhlanganisela neQuran ngesi-Arab ukuthi uzwe kahle ukuthi kuthiwani. Ngenza ukuthula, ngidala okubi. NginguJehova owenze konke lokho. Konke lokho kwenziwe uYahwe, kwenziwe uAllah, kwenziwe uQamata, kwenziwe uRamasedi, kwenziwe uMvelinqangi, kwenziwe uMwali Wedenga ngolimi lwase-Uganda. Ungizwe kahle. Ilapho nje bafowethu ayijiki. Sikhuluma ngobunye bukaNkulunkulu. Onenkinga naloko, hard luck. Mina kumele ngikutshele, ungizwile ungetshe. Mawungafuni ukungilalela, idlule le video ungayilaleli. Ilungelo lakho nalo lelo. Angithi ifone yakho lo iphethe. Ngiyabonga.